Hallelujah. Amen. Greetings, ngane zakwethu. Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior, Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela ke bafowethu, ngiyabingelela ngane zakwethu egameni elihle, igama uKristu uJesu. Okungaye bafowethu, we stand counted faithful ukuthi uNkulunkulu asivumele ukuthi sibe sebukhoneni bakhe and taste ukuba sebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Amen. Amen. Ngoba ezwini lakhe uNkulunkulu uyasho ukuthi when him the spirit of truth is upon us, uma uNkulunkulu emdedela umoya oyingcwele ukuthi asebenze kithi nangathi, siyavumeleka, we are enabled to partake of the realm and the culture of the Spirit of God in a language that uNkulunkulu may understand, which is the language of the Spirit and the language of truth. Amen. Yingakho singenzi la okwethu. Amen. Kodwa senza lokhu kwaloyo osithumileyo. Hallelujah. We do not present the education yethu la. Amen. Ukuthi uye kiphi seminary, waye kiphi Bible college, asikupresent lokho la. Amen. Kodwa sithi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe. Amen. Ngingagcuma ngiqabashiye bafowethu ngijuluke ngibe manzi, kodwa umbuzo uwodwa ukuthi lithini iBhayibheli Twala ngalento esho. Amen. Hallelujah. Ngoba uma ngizokukhothela mina ukuthi uprofessor endlule kuyena, uprofessor Don Hawkins, when it comes to matters of faith, he said, hallelujah. To the extent that sengishumayela manje ngombono nomqondo nama feelings ka Professor Hawkins ngezwi likaNkulunkulu, this is how he feels. Amen. Then sekunenkinga lapha. Hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu for your sacrifice, that you've availed yourself. Zikhona izinto ebenokuzenza today, but you've availed yourself to honor your divine appointment with God. Hallelujah. To honor your divine appointment with God. Ube sebukhoneni, the manifest presence of God. Because in the manifest presence of God, mfowethu konke okungenzeki kubantu, uNkulunkulu turns it around ayenze. Ingakho eziwasinika itheme uNkulunkulu ka2024, what he called Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ. Behold, I am doing a new thing empilweni zenu. Hallelujah. Phumani-ke ngeinkalo zonke niyotshela abantu ukuthi bheka kulesimo kuso, usuwaziwa ngakini njengomahosha, usuwaziwa ngakini njengesigebengu, usuwaziwa ngakini njengombulali, nanoma yiphi impilo embi abantu asebekwazi ngayo. uNkulunkulu usithumile ukuthi size kuwe, sithi kuloko kumnyama okubo, kuleso simo sokubo phila kuso. Hallelujah. In that evil, kulokuthakathi ophila kubo. Kulezi incabango nezifiso ezibonazo ngabantu, abanye uzubakhumulise begqokile ngoba ufuna ukuba rape. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ixesha lethuba lisekhona, while usengala, behold, if and only if ungivumela ezingqongqotha mfowethu eminyango wenhliziyo yakho ungivulela, I am going to do a new thing. Amen. Hallelujah. Kunento engizoyenza entsha, sha brand new empilweni yakho. Indlela engizoyenza ngayo izokushiya nokufakaza okuphelele ukuthi akubona ubuhlakani bami lo. Akubona ukwazi kwami, akuyona futhi ne-experience yami esenginayo emhlabeni ngiphila eyenze lokho. Hallelujah. Kanjalo nezihlakaniphi zizosho nazo zithi hayi, it can only be God. uNkulunkulu kuphela ongakwazi ukushintsha lo muntu. Amen. Hallelujah. Akekho omunye umuntu obengamshintsha lo muntu abelisima kusona manje ngaphandle kaNkulunkulu. It can only be God. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonzayo ke leyo uthi yona into engizoyenza mfowethu empilweni yakho, kodwa ukuze ngivumeleke ukuthi ngiyenze lento ngeke ngiyimpose kuwena. uNkulunkulu ngeke akuforce. uNkulunkulu uthi akuvume kuwe ukuthi ngisebenze. Amen. Hallelujah. Amen. Resolve in your heart, vuma enhlizweni yakho, nquma enhlizweni yakho ukuthi mina nguNkulunkulu. Hallelujah. When you come to God, you've got to come to God knowing that He is God. Amen.
Hallelujah. Nguye futhi, it is him who raised Christ Jesus from the dead. When you come to God, you got to come knowing that he is God. Ungafuniseli. Hallelujah. Thina siphuma ke ngamabandla amadala. Laba kushumayela khona omkhulu abangayanga ecollege. Kwakuze kuculwa ingoma mfowethu thiwa ngeke ubuze ubumnandi baleli evangeli uma usasheba. Hallelujah. Sikhuluma ngoNkulunkulu la ongashetshwa nalutho mfowethu. Amen. ONkulunkulu nje, ONkulunkulu. Hallelujah. Onginguye anguye. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ngivumeleke mfowethu ukuthi ukuze ngikwazi ukuphelelisa lo msebenzi, the finished work of Calvary empilweni yakho, khohlwa imuva lakho. Uphinde futhi ukhohlwe umlando onawo ngawe nabantu abanawo ngawe. Ngoba every time uma ngizokwenza umsebenzi omusha empilweni yakho, mase uthi wena ngiyini, mina ngiyinja nje, ngiyisaramu nje sika Jehova. Hallelujah. uNkulunkulu akakuboni njengesaramu, uNkulunkulu akakuboni njengenja. Hallelujah. Ungafinyeleli mfowethu la uthi khona ngizolithetha ligcwele, usengala kwethu. Ungafinyeleli kuleyo position. Vuma ukuthi uNkulunkulu mengqongqoza mfowethu enhlizweni yakho, uvule. Hallelujah. Ngoba kuNkulunkulu, hey man, uNkulunkulu mekubheka mfowethu, ubona umsebenzi wezandla zakhe kuwe. Amen. uNkulunkulu mekubheka ubona kuwe imvu yedlelo lakhe. Amen. Azathi uNkulunkulu yazi ukuthini njengoba ngikubuka mfowethu vele wena usenhlamvini yeso lami, you are the apple of my eye. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu lapha kuJeremiah mfowethu, mina ngikwazi wena useyihluli, a substance in the womb of your mom. Hallelujah. Unjalo uyi-substance imina who intricately wove you ngakunitha njengejezi to produce the person owuye today. Mengiqeda ukwenza lokho, I declared you perfect. Hallelujah. Perfect. Ingakho mfowethu uma kwenzeka siba nezigulo ezithile empilweni, nezimo ezithile empilweni eziphazamisa impilo, the first line of defense invoke that perfection kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Hallelujah. Amen. Si invoke that mfowethu, si invoke that perfection uNkulunkulu ayikhuluma ukuthi uNkulunkulu wena ushilo lo muntu eseyisubstance eyihluli esizalweni sikanini. Hallelujah. Amen. Wathi perfect. Namanje noma esegula, noma izifo zimhlasela, noma izimo zempilo ziphakama njengolwandle amagaga solwandle ifuna ukumsobozela, in the midst yalokubuhlungu akubona nama-challenges anawo, siyayimemeza i-perfection yakho Jehova phezu kwempilo yakhe. Amen. Siyayimemeza ukuthi ibe umagejageja, ibe ugandaganda, igudluze isifo. Hallelujah. Zingapheli insuku ezintathu uJehova engayireceiveanga lo muntu healing ne-breakthrough yakhe. Amen. Amen. uNkulunkulu athi manje nikhuluma niphinda amagama akhulunywe yimina empilweni yalo muntu, anizibeki. Hallelujah. Anikhuluma okwenu. Amen. Amen. Anikhuluma okwenu. You are asking, you are seeking, and you are knocking at the very things mina Jehova uNkulunkulu engiyishile ngomlomo wami. Ngamafishane uma sikhuluma i-street language sithi we are feeding God in his own coins. Simnika le mali asinike yona, wena osinikile. Sesisebenzisa kuwena ke manje, siya transact impilo siyayicela la. Hallelujah. uNkulunkulu mase wenza umsebenzi wakhe awuphelelise futhi awugcine. Amen. Now uNkulunkulu uthile ukuleso simo ke mfowethu ukuso. Usudumile waziwa ngamagama angekho mahle, waze waqanjwa washintsha negama lakho owaqanjwa uyihlo nonyoko, your mom and your dad. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu, I'm going to bring water, which speaks of the revival. Amen. Uthi uNkulunkulu, I'm going to bring water. This is Isaiah chapter 43 bafowethu.
Hallelujah. Verses 18 to 19. The book of Yeshayahu. Uthi uNkulunkulu, I'm going to bring in this desert, in this desert that is beginning to eat your finances, in this desert that is beginning to swallow the dream. Hallelujah. In this desert that is beginning to chew away injongo mina Jehova uNkulunkulu enginayo ngawe. Hallelujah. Usuze walahla ithawula in the game of life. uNkulunkulu uthi mungivumela mfowethu ukuthi ngize empilweni yakho, I'm going to bring in new streams kulolu gwadulo kulona. Hallelujah. Into engakaze yenzeke ukuze nongakholwa uNkulunkulu athi it can only be God ongaletha amanzi kule ndawo sikugwadulo kanje. Ubuswe wena usubhalele obituary yakho usaphila. Hallelujah. uNkulunkulu is bringing a revival mfowethu kuwena. 2024 is your year going forward. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu uthi I'm going to bring light. Ngisho nawe usuvuma ukuthi kusho ukuthi nginesinyama. uNkulunkulu uthi ngiyasigudluza ke isinyama ngokukhanya namhlanje. Hallelujah. 2024 gudluza isinyama nguJehova msebawothi. Hallelujah. Ubumgodongana uwanje awushelwa, awusheli. Amen. Awuthanda, awuthandeki. uNkulunkulu uthi sengifikile mina. Ngizokushaya fragrance ebizwa ngoChrist Jesus. Hallelujah. Ngizokushaya fragrance ebizwa ngoChrist Jesus because vele to me you are the fragrance of Christ wena. Ngokuphathiswa indaba zemfihlakalo. Fihlakalo yombuso wezulu. Fihlakalo yensindiso neqiniso. Hallelujah. Amen. Hey Nkosi yami, bafowethu yazi ukuthini, sometimes it's important ukuthi ke sinike imzuzu, ke simchaze noNkulunkulu esimkhonzayo. Amen. Amen. uNkulunkulu lesikhohlwe kancane ukuthi besiplanning for today. Amen. uNkulunkulu is speaking in his spirit bafowethu, by his spirit uthi kithina but Sanctuary Family Church, today is time, today is the day at which nina kufuneka ke nichaze kabanzi, nichaze kabanzi ngalo uNkulunkulu. Hallelujah. Ke nichaze kabanzi ngalo uNkulunkulu lo enimkhonzayo ukuthi ungubani. Who is this God enimkhonzayo la eSanctuary? Amen. Ubani lo uNkulunkulu kahle kahle enimkhonzayo la eSanctuary, because kungenzeka ukuthi useSanctuary but asikaze mfowethu mhlambe sichazele ngalo uNkulunkulu okhonzwa la ekhaya ukuthi ubani. Kungenzeka ukuthi uya assume ukuthi sikhonza lo uNkulunkulu omaziyo. Hallelujah. Kungenzeka ukuthi uya assume ukuthi hayi it's normal ukhonza lo uNkulunkulu okhonzwa wonke amabandla, nawo futhi ongakazi uye kuwona uyowabuza ukuthi njengoba nithi nikhonza uNkulunkulu, imuphi lo uNkulunkulu enimkhonzayo? Amen. Hallelujah. uNkulunkulu bafowethu by his spirit uthi Twala akibe uthisha namhlanje. Hallelujah. Ngicela ningivumele ngibe uthisha bafowethu ukuze sihambisane hand in hand. Sichaze ukuthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo la eSanctuary, ngalo uNkulunkulu lo esizigqaja ngaye kangaka ubani? Who is this God? Hey bafowethu, sometimes ngenxa yokuba mafulufulu sinamadlingozi sike siphendule without going deep. Hallelujah. Sike siphendule without going deep, sithi hayi thina mfowethu lo uNkulunkulu esimkhonzayo la eSanctuary umveli nqangi. Hallelujah. Kanti we are complicating things. Siyamgida umuntu siyamqeda ngoba siya assume ukuthi besikhuluma ngomveli nqangi uyazi ukuthi sikhuluma ngobani, kanti kwamveli nqangi lo yakamazi. Hallelujah. Wazi ukuthi umveli nqangi inkunzi edlozi. Amen. Ngoba nje isound yaleli gama uyayizwa ukuthi hayi manje inedlozi phakathi umveli nqangi. Hallelujah. Simdida umuntu simqede. Athi umunye mfowethu angizwa kahle. Nimekhuluma ngomveli nqangi ngikhuluma ngobani? Sithi mhlawumbe sizula usizwa kahle mfowethu. Sikhuluma ngoqamatha. Hallelujah. Athi umunye ubani kahle kahle uqamatha sithi hayi ukusho ukuthi nesithosa usizwa mfowethu. La ekhaya mfowethu sikhuluma ngomakhonatsohle. Hallelujah. Mhlawumbe isithu uzosizwa. Athi ubani umakhonatsohle? Sithi wena uNkulunkulu wethu lo. Athi wakabani isibongo?
ngoba phela mina ngakhuluma khona sonke kumahlathini. Hallelujah. Sithi hayi mfowethu usho ukuthi usadidekile. Ake sikhuphuke mhlambe siye north. Sithi thina sikhuluma ngoJehova uRamasedi. Ubaba wokhaya. Hallelujah. Athi unyani yangidida sithi hayi mina sikhuluma ngenkakaramba. Kanti ufunani? Sikhuluma ngenkakaramba thina la. Yini inkakaramba hayi? Uyayibona lento engishoyo mfowethu. Sikhuluma ngomodimo. Enkosi yami. But we notice ukuthi simphendula umuntu from a position of assuming knowledge. Hallelujah. Kanti umuntu obuzayo ubuza ngoba engazi the fact that uthi umuntu kuwe ubuphi lo nkulunkulu enimkhonzayo esanctuary. Lo muntu usuke eyiveza ezambula kithina abafowethu ukuthi I am blank. Amen. On matters of the spirit. So musukumtreata njengomuntu ke oyi student sakwa Holy Spirit just because wena usuyi student sika Holy Spirit. Now waqale wanjengaye. Hallelujah. Manje challenges nayo ke bafowethu uma sizophendula nje on a knee jerk reaction abantu besibuza ukuthi kahle kahle lo nkulunkulu enimkhonzayo esanctuary angazi kwamanye amabandla abakhonza abantu. I can only speak for this one. Amen. Hallelujah. Ukuthi musibuza sizokutshela ngoba this is what him the spirit of truth is saying namhlanje kithi ukuthi God Sanctuary Family Church, who is this God that you worship? Imuphi lo nkulunkulu enimkhonzayo? Imuphi lo nkulunkulu enimsaba kangaka la esanctuary? Imuphi lo nkulunkulu enijukutsha kangaka ngaye when you bask in his presence? Nize nimbize ngobaba. Hallelujah. Hey bafowethu baningi ngoNkulunkulu la eminyaka. Hallelujah. Baningi ngoNkulunkulu bafowethu la eminyaka. So it is important ukuthi mesikhuluma ngoNkulunkulu sicacise ukuthi imuphi lo nkulunkulu esikhuluma ngaye. Hallelujah. Ukuze umuntu anga-assume ukuthi usho ukuthi mina nawe sikhonza uNkulunkulu oyedwa. Asimdefine uNkulunkulu esimkhonzayo before uconclude ukuthi sikhonza uNkulunkulu oyedwa. Hallelujah. This is what him, the Spirit of Truth, has put before you in my spirit as I stand here on the mountain of the Lord, where angels fear to tread. Hallelujah. Baningi bafowethu uNkulunkulu. So ngaleyo ndlela we must be careful. When we define siphumela eshashalazini bafowethu, siphumela obala. Ukuthi imuphi uNkulunkulu esimkhonzayo. Hallelujah. Kwame ngicina nje ngokuthi sikhonza uNkulunkulu, a God. It may happen ukuthi umuntu uzoconclude ukuthi oh nikhonza lo nkulunkulu ethi ubhala. Hallelujah. Cha, asikhonza ubhala bafowethu la. Ngiyesaba ukuthi ubhala ngoba kunabantu besibongo sakwabhala. Hallelujah. Ngaze nginyathela amakhona wrong. Hallelujah. Ubhala uNkulunkulu lo okwazi ukuhamba ngisho ehlathini futhi uyogawula isihlahla. Amen. Mese uyamela umbaze mese umbiza ngobhala. Hallelujah. Le nhlobo kaNkulunkulu yilo uNkulunkulu okwazi ukushona phansi emhlabathini emayini uyothatha mfowethu i-substance in the bowels of the earth, whether it is copper, whether it is iron, whether it is tin, uphume nayo mase uyayishisa mfowethu mase uyambaza lo uNkulunkulu. Hallelujah. Kuya ngokuthi yini ekufikelayo emcabangweni wakho mucabanga ngoNkulunkulu mekufika kuwe ithole lesilwane esithile osithandayo nosihloniphayo wenza lona bese ulibiza ngoNkulunkulu. Hallelujah. Omunye okholwayo uza ehlathini or aye emall or aye ezitolo kuAjimeri Arcade in town ayomthenga uNkulunkulu bafowethu esiphambanweni. Hallelujah. Abuye naye abuye semgqoke emqaleni. Hallelujah. Mese ethi mehlangana nezimo zempilo ezithile athathe lo uNkulunkulu olenga kuyena emqalweni wenziwe ngokhuni olubronze noma olusilver noma olugold. Hallelujah. Unaware ukuthi hayi usedeviating usuphumule endleleni. Lo uNkulunkulu omkhonza akuseyena lo. uNkulunkulu asivezele he has given us privy to ezweni lakhe, the very word
uNkulunkulu ayiphefumulele ukuze iphile. Whatsoever that is written in the scriptures is written for our learning. So that through comfort and patience, we may know what is it that is perfect, good, and acceptable will of God. Yes. Hallelujah. Kungenzeka mfowethu usuze waqoka nengubo zakhona ezinkulu ezibuyazelayo ezibanga ukuthi uhlonipheke wasufaka ubhale emqaleni nasepulpit yakho mfowethu intaba kaJehova engcwele kungenzeka ukuthi kunendoda ebaziwe lengayo khona esenize nayiqamba igama nayibiza ngomsindisi amawindi ebandla lakho neceiling kungenzeka ukuthi anama paintings athila amahle enendoda mfowethu eneyinwele ezimhlophe ethinta enye indoda engathi ayigqokile isanqunu ithinta ngomuntu eniyibiza ngoNkulunkulu. Already by then mina nawe noma sinayibiza ngabazalwane but asibona abazalwane ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akafani. Hallelujah. Kanti muphi lo uNkulunkulu wenu weGod Sanctuary Family Church enimkhonzayo? Ngoba ukhona omunye uNkulunkulu la eminyango obizwa ngoAshtoreth. Hallelujah. The God of fertility. Hallelujah. uNkulunkulu owna ama-Easter. I-owner yama-Easter. Wena ungisendele invite with Pastor Twala, we cordially invite your presence in our Easter service. Hallelujah. When I had 25 years running ministry, invite her to an Easter service. Hallelujah. Uthi ngizokhonza kanye nawe. Bese ngibona mina ukuthi asikho in the same boat. Kodwa sitshela ukuthi sisebhotini eyodwa sikhonza uNkulunkulu oyedwa. Kanti cha. Lo uNkulunkulu omkhonza akuyena lo mina esibizele yena la esanctuary. No sibizele la esanctuary. Hallelujah. Ungibizela kuAshtoreth wena. Yikho ke nje nebandla lakho kunegemu negama nje ngawe. Hallelujah. Ukuthi awuyashisa kubafazi babantu. Eyingane zesonto iqedile manje uphuphisile esontweni. Hallelujah. Umfundisi usenkantolo kuvula icala le rape. Hallelujah. Kodwa kwazi ukuthi lo mfundisi ukhonza abantu uNkulunkulu, but animbuzanga ukuthi muphi lo uNkulunkulu enimkhonzayo. Na assume uNkulunkulu kamfundisi ukuthi muphi. Ukube nambuza mhlawumbe wayontshela athi uNkulunkulu walawo Ashtoreth. Ngaleyo ndlela iban ready ukuthi ngizophuma la ngene la, ngiphume la ngene la. Hallelujah. Amen. Onkusamba futhi nyamuza uNkulunkulu uthini ebandleni lakhe. Baningi uNkulunkulu la eminyaka. Hallelujah. Ukhona umunye uNkulunkulu bafethu obizwa ngoMolech. Hallelujah. Ukhona uNkulunkulu obizwa ngoMolech bafethu. Lo uNkulunkulu akayibheki ingane ezincane. Hey man uyazidla uyayiqeda. Umangalo ukuthi ebandleni kwenze njani? Abantu besimame baphuphunyelwa izisu nje. Kwenze njani? Hallelujah. Kanti anibuzanga ukuthi uNkulunkulu walekhaya ubani? Hallelujah. Uyena uMolech ubhizi. Kuphuphuma izisu left right and center. Uyadla nje. Kuphele. Siyisigoloza impela sinehlabuvu. Hallelujah. So yazini ke bafowethu ukuthi baningi uNkulunkulu. Amen. Athi umunye hayi ukhona umunye uNkulunkulu mfowethu obizwa ngoKhemosh, the abomination of Moab. Hallelujah. Awuna lo uNkulunkulu lo is on a collision course with anyone ofuna ukuphakamisa igama likaNkulunkulu, the Father. Hallelujah. Amen. Ummelene nayo yonke to extend that angaze nibulale futhi. Ukuthi ngeke nimphakamisa uNkulunkulu odala izulu nomhlaba la. Mina uNkulunkulu wala.
Ngukemosh mina. Hallelujah. Yiwo nje kugcwele inkohlakalo nala. Imali zesonto ziyadliwa. Akwazi ukuthi imali ziyaphi. Muthi uyakhuluma ukhonje umnyango. Kuthiwa that's the door ofike ngawo. Phuma ngawo futhi. Hallelujah. Baningi bafowethu uNkulunkulu. Phumelana obala God Sanctuary Family Church. Imuphi uNkulunkulu enimkhonzayo? Ngoba ukhona uNkulunkulu ethi ushembe. Amen. Hallelujah. Liyashukanzi lapha. Amen. Luze liphathwe as part of uniform. Webandla. Hallelujah. Ushada ingane encane engendodakazi yakho izala wena engabithi baba kuwe wena ubona umfazi kuyona. And it is legitimized ngokuthi ushembe said. Ushembe uthi. The statutory rapes of Papa. Hallelujah. Nifunga inkanuko zenu mase niyothi ushembe uthe engashongo. Umqalisi wendlela. Ayiqalanga lento eniyenzayo. Hallelujah. But bese kuyona impilo yakho sekuyi lifestyle. Yokuthi ucaphune nje uvune ingane zabantu no 18 years, 17 years, umdodovu wena wekhehla lika 56 years, 59 years. Hallelujah. Awusakwazi ngisho ugqoka ispeedo ugxume ungene kwi swimming pool. Sofunda ilanga kuphela. Amen. Athi omunye ukhona nje omunye uNkulunkulu mfethu engihlangane naye obizwa ngohomu. Omunye ubizwa ngosentengeneza. Ngabe kuye leni mkhonzayo. Ukhona omunye engihlangane naye mfethu obizwa ngomodise. Ngabe kuye leni mkhonzayo baningi. Hallelujah. So it's important therefore ukuthi namhlanje siphumele obala abafowethu. Singabe ama secret Christians. Hallelujah. Ake siphumele obala. Hallelujah. Ake siphumele obala nje sikhulume ngoNkulunkulu wethu. Ukuze uthi noma uzuvakashe esanctuary wazi ukuthi angiko sibanibani nosibanibani. Hallelujah. But ngiyazi uNkulunkulu odalisa nomhlaba. Hallelujah. Ngiyakulo uNkulunkulu angathi nibe kanje ngezulu esimnandi mfowethu. Amen. But this is the God obekhona emaphakadeni asemaphakadeni. Hallelujah. This is he who is been there from everlasting to everlasting. Yeah. Hallelujah. Uyena uNkulunkulu esimkhonzayo ke laba bafowethu loyo. Niyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? Asiphumelele nobani. Sichaze ukuthi muphi uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngelinye ilanga soze sithinte nale ndaba yamagama kaNkulunkulu la niyiqhenya ngawo. Hallelujah. Niyiqhenya ngamagama ukuthi usuku impela intsha izijabule ithe ugogodileke lo. Hey wazi amagama kaNkulunkulu awu27 or awu30. Hallelujah. Hey Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, Jehovah. Hey uwasha amagama impela Jehovah this, Jehovah that. Amen. Uhlale ngelibandla uzobelieve na ukuthi amagama kaNkulunkulu lawa athi cha. Akuwona amagama kaNkulunkulu lawa. Amagama lawa ama-altare. Athi uNkulunkulu mayiveza kuwona abantu basebewaqamba lama-altare. Hallelujah. Hawu. But sizongena ngelilanga kuleyo ukuze sheshe sicacise. Imuphi lo uNkulunkulu ngoSanctuary Family Church enimkhonzayo la eSanctuary. Amen. Amen. Hawu. Wow. So uNkulunkulu emuhle ke bafowethu. Uthi ukuze abantu ba-understand uNkulunkulu esimkhonzayo. Uma siphumela obala simveza, asiqale bafowethu ukumveza from Ishima. Hallelujah. Deuteronomy chapter 6. Yeah. Amen. Shima God Sanctuary Family Church. Adonai Eloheinu, Adonai Echad.
Hallelujah. Hear you, O God Sanctuary Family Church. The Lord our God, the Lord is one. Hallelujah. I wish sihlanganyele ke bafowethu nangesizulu manje. Sesiyasebenza. Amen. So ila so launch khona ke bafowethu ukuze sichazele ngaloNkulunkulu ukuthi asiqale kulesi sifundiso sokuqala sokuthi akuvume vuma ngenhliziyo yakho nangomphefumulo wakho mfowethu. Amen. Vuma ukuthi lo nkulunkulu esizokufundisa ngaye yenza isivumo sokholo naye ukuthi akekho omunye uNkulunkulu azathi omunye umculu I will serve no foreign god no any other treasures or pleasures for that matter, for you are my heart's desire, the spirit without measure unto your name. Amen. Egameni lakho I will give my sacrifice. Angazi noma understand lo muntu uthini bafowethu. But usupporta lento esisho yokuphumela obala. Ukuthi God Sanctuary Family Church ni busy, niyibiza ngesonto, niyibiza ngenkonzo, niyibiza ngechurch. Ake nisitshele today ukuthi kubo bonke labo uNkulunkulu esibaziyo ubani lo wenu. Amen. Hallelujah. Now siyaqala ke mfowethu sithi ake siqale la ku Deuteronomy chapter 6. Hallelujah. Amen. Sithi here O Yasharel, here O God Sanctuary Family Church, here O Pastor Msweli, here O Pastor Mtemi. Hallelujah. Amen. The Lord our God, Adonai Eloheinu, the Lord is one, Adonai Echad. Hallelujah. Awisho ngesizulu mfowethu ngizwe kahle. Inkosi yami uDeuteronomy. Amen. Hallelujah. So for Deuteronomy 6, yes. Verse 1. Hallelujah. To Jehovah. Nathi imiyalo yezimiso nezahlulelo uJehova uNkulunkulu wenu ayala ukuba nifundiswe khona. Sikhuluma ngoNkulunkulu. Ikwenze ezweni eniyakulo ulidla. Yebo. Amen. Qhubeka. Bantu babo. Nazo. Msweli. Yes. Baba Msweli, lalela uNkulunkulu uthini manje? Ndu. Kakhulu uNkulunkulu. Khuluma ngezwi lakhe. uNkulunkulu khuluma nathi. Hallelujah. Uthi yizwa nondumiso. Yizwa mfundisi uThwala. Yebo. Yizwa Msweli. Yebo. Yizwa Mtheni. uJehova uNkulunkulu wethu. Yes. uNkulunkulu wethu. Yes. uJehova munye. Hayi aboNkulunkulu. Yes. Munye. Awuyiphindele phansi ka verse 4. Wow. uNkulunkulu bathandwa la ukhuluma nathi. Yes. Futhi ngiyabonga ukuthi nje uNkulunkulu Inkosi yami usuku wangempela usuku. Naso. Baningi abaphuthele. Hallelujah. Bathi uNkulunkulu uyasithanda. Uthe abasizi. Sikhonza uNkulunkulu nomoya. Ukuthi uNkulunkulu onendlebe makezwe. Yes. Uthi uthini? Thank you, Jesus. Yes. Uthi uNkulunkulu lana. Khuluma nami nomtheni. Khuluma nomfundisi uThwala. Khuluma nomfundisi uMsweli. Khuluma nawe staff nondumiso. uJehova uNkulunkulu wethu. Uyazisho uNkulunkulu proud ukuthi uNkulunkulu wethu. Awusuka madoda. uJehova munye. Alabo uNkulunkulu esibabizayo la abanamagama abafayo. Kwaziwa namathuna ukuthi akubi. Kwaziwa namathuna. Lasikhuluma uNkulunkulu uthini? Ongafi. Mahona sohle. Amen. Umdali wezulu nomhlaba. Inkakaramba. Isikwembu. Uzimu. Nkosi yami, awuyiqede mfethu livesi. Awuyiqede mfethu awuyiqede. Verse 4. Yes. Yizwa Israel. Jehova uNkulunkulu wethu. Jehova munye. Yebo. Wothanda. Kwasha. Verse 5. Wait a minute. Libhala wena lelo verse olifundayo. Bhala uNkulunkulu uqobo. Liphefumulelo uNkulunkulu uqobo. So ofuna ukulwa uzolwa nobani? Uqobo. So don't shoot the message. Hallelujah. So useyifuke manje. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho. Ayi my wait. Elami iBhayibheli lithi wothanda umfundisi wakho uThwala, your spiritual father. Ngabe li right bafowethu ngiyazi niyangithanda mfethu.
Jehova uthi yothanda your spiritual father kuThwala. Lisho njalo? Awukho nawe futhi ungikwazi. Lutho. Ngicela usebenzise imic mfowethu khona sizozwa kahle. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe abafowethu ukuthi ningithanda kangakanani? Akusho ukuthi sekufuneka ingene ecathweni nasezihlangwini zikaNkulunkulu. Amen. Amen. Yo. Verse 5. Verse 5 uthini? Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Awu Nkosi yami. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Yebo. Nangawo onke amandla akho. Bafowethu lo uNkulunkulu esimkhonzayo akasho ukuthi ubofaka imali ethile ebhakedeni lesonto ukuze mina Jehova masufakile kulelo bhakede mase ngiyakubusisa ongibe nobudlelwane nawe. Uma ungenamali yokufaka ebhakedeni angikuboni nokuthi ukhona esontweni, ngibona laba abafaka imali. Hallelujah. Akakusho lokho lo uNkulunkulu. Amen. Kodwa uthi uNkulunkulu kulokungasebenzi kwakho nalama peace job owenzayo akwenza ukuthi ukwazi ubeka isinto etafuleni kuphela. Iyodwa mina into engiyilindele kuwena. Uverse 5 uthi yenzani nginikeni yakho? Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Nginike inhliziyo yakho yonke. Uyayizolona? Amen. Nani futhi? Nangawo wonke umphefumulo wakho. Nginike mina umphefumulo wakho ngoba vele ngikubolekile nalo umphefumulo. Imina Jehova seba utophefumulele kuwena. Genesis 2:7. Wena ubucraftwork. Mina ngaphefumulela mina empumulweni zakho and umphefumulo wami quickened your body and you became a living soul. Amen. You were living on a borrowed life. Ngithandeke nezinto zami ezikuwena. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu? Nangawo onke amandla akho. Inkosi yami, uthi uNkulunkulu ngilindele mina ukuthi ungithande ngamandla akho onke. Hallelujah. Amen. Hey ukuthi usufundisiwe ususha ngama 80-20 Pareto principles la unika khona uNkulunkulu 80 bese ezinye izinto uyinika 20 noma unika uNkulunkulu 28 uthi hayi wami nomndeni uNkulunkulu uthi hayi silver and gold is mine. Yebo. Hallelujah. Amen. Silver and gold yimina futhi ngirelease I silver and gold to your family. Niyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? There is no area la ku scripture that you must tap into the grace of God ngemali. Amen. Amen. If there is any tapping that you need to do, bring your what? Your heart. Hallelujah. Amen. Bring your soul. Amen. Amen. Bring your might. Then you can tap. Hallelujah. Ungaziyeki isonto ngenxa ukuthi awusebenzi. Amen. Hallelujah. Kuma ngathi kuyabukiswa nasesontweni nje mekunikelwa ibhakede lidlula kumina ngafakanga ngisho isente. And la kule sonto kuthiwa unganikeli poverty is a sin, it's a real crime. Unama demon. Amen. Una demon. Hallelujah. So asilauncheke bafowethu ukuveza uNkulunkulu wethu kubantu ukuthi lenhlobo kaNkulunkulu esikhonzayo thina ayifuni ingane zakho ozonikela ngazo izidle. Hallelujah. Amen. No, ayifuni ingane zakho. Ayifune thakathi bakho. Hallelujah. Lo uNkulunkulu lo esimkhonza labafowethu angazi zoyichaza ngithi nale but niyabona ukuthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo there are no strings. Hey kunamabandla abafowethu ukuthi umuntu bekuthiwa uphuma kulona uzosanganelwa ekhaya. Uhlale ngisho ungasafuki ngoba utshelwa ngaba ngaphambi kwakhe abaphuma ukuthi uyambona usibanibani uyambona nosibanibani basangana babekhonza la beyikhonzi babuke manje kanjani na ufuna kuba njengabo cha kunamabandla okuphuma kuona umfundisi athi kwalezi ingane onazo yimina engakucelela zona uNkulunkulu zizongena phansi kwezimoto beziye esikoleni nalo msebenzi osebenzayo yimina engakucelela wona uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Lo wethu uNkulunkulu bafowethu all I need from you is to just love me
with your heart, with your soul, and with all your might. Hallelujah. With the scriptures, just support the scripture. That you lean not, unganciki, upon your own understanding. Hallelujah. If there be any knowledge of Rubana, yes, ngoNkulunkulu. Yes. Hallelujah. Because in knowing God there is wisdom. Hallelujah. Ake simkhazeke bafowethu ngoNkulunkulu simneke ilizwe ukuze kuthi noma uze sanctuary uvakashile wazi ukuthi inhlanya zikaNkulunkulu lo lezi nembali yabasupporta. Hallelujah. Ake siyencwadini bafowethu eChronique 2 Chronicles chapter 20. Hallelujah. Mvumeleni bafowethu sohambisana nje sihambisane step by step. Amen. Ake siye Chronique bafowethu iziChronique zesibili chapter 2 Chronicles. Hallelujah. Ziphi Chronique zangicashela ngizonibamba bafana. Sengifikile. Hallelujah. Chapter 20. Amen. Mhlambe before nje sikhuluma into eningi ngeChronique zesibili. It's important to understand ukuthi kungani uma sichaza ngoNkulunkulu. uNkulunkulu by his spirit athi Sanctuary Family Church to lay a foundation after Deuteronomy uDevrayimi kungani kufuneke nithi launch onto the book Chronique zesibili. Hallelujah. Kungani uNkulunkulu esithumele ku 2 Chronicles. Hallelujah. Divrei hiyamiyim shinei. Hallelujah. Amen. Now uNkulunkulu bafethe esithumela encwadini Chronicles. Ingoba uNkulunkulu usuke efuna ukukhuluma nami nawe ezabazalwane. Amen. Usuke efuna ukukhuluma nami nawe as a pastor and a leader of a church. Amen. Amen. Ukuthi lolu hambo osuliqalile lokho. This journey in the faith that you have embarked upon. Please, it doesn't matter the obstacles. But make sure you finish well. Amen. Hallelujah. Amen. By the time amen. But after ukholwa sekunabantu abakwazi nokukutshela ukuthi umuhle wena. Sebekwazi nokuinvite ekhaya ukuthi hayi mufika ngabo 7 vele ubaba usuke sehambile sesemsebenzini. Hallelujah. Ngiyayithanda indlela ofundisa ngayo. Ngicela uzongifundisela endlini. Ufike nje ngabo 7:30. Hallelujah. Amen. Ngenxa ukuthi uyikhansi, ukhansela imnikelo. Ucabanga ukuthi opportunity yomnikelo le. Uyafika endlini, hey man ugqoka igown kuphela. See through. Ishintshe agenda ize. uNkulunkulu uthi ngikhuluma nani ke befundisi. Ngikhuluma nani bazalwane esenamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Amen. Hallelujah. Amen. If you want to learn how to finish well in this journey enembathe kuyona of the faith, nansi incwadi yamaChronique Chronicles zesibili. Hallelujah. Tadisha yona. Uzofunda ngama leaders la. uNkulunkulu awabeka to finish well. Amen. Hallelujah. Nizofunda futhi nangamanye who failed to finish well. So choose ye therefore uzusho nawe njengoJoshua uthi kodwa mina kepha mina nendlami siyakumkhonza uJehova. Bekhona uJehova beyinqwaba. Hallelujah. Amen. So this is step number 1. The fact that you just look for uNkulunkulu uthi before ningiveze ningineke phambi kwabantu baqaleni la ku 2 Chronicles. Hallelujah. Divrei hiyamiyim sheni. Ningiveze kubantu qala ukuthi nina seningabanye babantu asebenqumile ukuthi in this journey of faith nifuna ukuthi finish well. Kungabi nama backsliders. Amen. Hallelujah. Amen. Again,
uNkulunkulu uma esibiza bafowethu esithumela encwadini yama Chronicles esibili, it is because uNkulunkulu ufuna ukusi-encourage. Amen. Corporately as a church, God's Sanctuary Family Church, and individually as a person and a family. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna ukusi-encourage la ukuthi in this journey of the faith you ought to be steadfast and faithful. Hallelujah. uNkulunkulu uthi awukho umuthi ne-stop nonsense esidlula i-steadfastness ne-faithfulness. Iba i-stop nonsense kunoma yini usathana afuna ukuyijikijela kuwena. Uma usathana eza kuwena uzahamba ezulwini njengoba enza nakuJobe. Athi Lord ngizamile ukungena kumsweni. Ngifica i-stop nonsense esinogesi lapha ongixegisa amadoda nenhliziyo izicisha ukuma. Ngazama ukukotela ngithi ngizojomba ngaphezulu wangishaya futhi ugesi wezulu. Hallelujah. Amen. Thina siyacelwa bafethu usathana akavela angena ezokwenza ukuthanda kwakhe. Hallelujah. Akufanele kube umzalwane usathana angena enza intando yakhe, kufanele kuyocelwa wena. Amen. And this is what uNkulunkulu is saying. Ukuthi asibe ile nhloko yabazalwane usathana angavela angena enza ukuthanda kwakhe. Asicelwe uNkulunkulu esimkhonzayo ke loyo thina. Hallelujah. Ukuthi noma uNkulunkulu evuma ukuthi usathane asishaya emzimbeni. Amen. But asishaye phethe instruction, my God. Le brosika mandoria. Hallelujah. Ukuthi noma ekushaya akakushaya phethe instruction angeke azayijombe yokuthi ungamthinta yonke indawo but ungawuthinta umphefumulo wakhe. Usho mina uJehova usebawo. uNkulunkulu esimkhonza la esamshwana. Nathi siyahlupheka bafethu siyashayeka, but noma sishayeka sishawa thina isitha esiphethe i-instruction kaNkulunkulu ukuthi ngeke wenze uthanda kwakho la uzohamba ugcine la. Ulo uNkulunkulu owatshela ulwandle ke lowo mfowethu. Wathi ulwandle magagasi ningaphakama bengangeyintaba zondi nokahlamba bethanda, but you will not go into dry land. Hallelujah. Nizohamba impela nigudluzela nenza yonke into nimukisa yonke into ephambi kwenu, but menifika la nishaya u-turn, okay? Nifika igagasi lishaya u-turn iphinde emuva. Khuluma uNkulunkulu. Wena langa khanya impela kuze kube ne-photosynthesis kuwena. Bathi kunesikhathi efuneka uyilahla ngaso kuma wakho. Base kumele kuphume inyanga, hlonipha. Ngempela ilanga lambi loyilahla kuma wakho. Hallelujah. Iphume inyanga. Phume nezinkanyezi ziveze obazi okuhle. Yilo uNkulunkulu esimkhonzayo ke laba bafethu esanctuary. Hallelujah. Amen. We ought to be faithful and steadfast. Angazi ngizoyichaza kanjani ngesiZulu. Ukuba faithful ukuthembeka. Hallelujah. Ukuba steadfast ukuma kade, ube unyielding and unshaking. Kunzima mfowethu. Hallelujah. Kunzima. Umbongo uNkulunkulu. Uthi konke okuphakathi kwami kubonga igama lakho. Ngeke futhi ngize ngilibale na imisebenzi yakhe emihle yomusa kaJehova ongenzela yona. Kunzima. Liduma ifriji li-empty linamanzi. But kunomuntu othenga amanzi abandayo somewhere wena kwathengi. Mbongo uJehova. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonza siyamveza bafowethu namhlanje ukuze umuza la esanctuary wazi ukuthi uyokhonza nguphi uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hey Nkosi yami, ngiyahlola bafowethu ngihlola imbhalo. Amen. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu kithina njengebandla eGod's Sanctuary Family Church? Uthi uma nginyisa encwadini yama Chronicles esibili. Ingoba ngisuke ngifuna ukudila nani at a personal level, uthi ningabi the drifting type of abazalwane. Amazi umuntu edriftayo. Menginomoya wethomoyi wemphefumulo umoya wethomoyi, hey uyafa ngethomoyi. Mekunomoya weCandesta ukubona sesefashionini, hey Candesta rabababa, hey wena man. Hallelujah. Hey mekuthiwa kunomfundisi waseNigeria lapha ufuna 15,000 usuyamuka ubheke khona. Amen. Hallelujah.
kuthiwa fire nawe uzofayarisha la. Kube yona into etrendayo, yona into esikwi-fashion ebandleni. uNkulunkulu uthi here I am warning all drifting Christians. Yekeni lo mkhuba wenu. Amen. Hallelujah. Stay away from izinto ezitrendayo emabandleni that makes you drift. Ube umzalwane oyisimuka nandwendwe, umzalwane ongenamgogodla. Lo nkulunkulu esimkhonzayo kuNkulunkulu onomona. Amen. Hallelujah. Amen. So uyasithiphisa ke lapha fethu ukuthi things may be trending in the ministry. Hallelujah. But not everything etrendayo bafethu ebandleni is of God. Not everything etrendayo ebandleni is being authorized by God. Amen. Hallelujah. It's not everything etrendayo bafethu is authorized by God. No. So be careful therefore that you do not fall prey into deception. Ungabi isisulu senkohlakalo nencithakalo. Hallelujah. Now understand ke mfowethu ukuthi njengoba silauncha ke manje ku2 Chronicles divrei himayim. Hallelujah sheni. uNkulunkulu uthi ukuze ungunderstand nabantu bangunderstand kahle batsheleni ukuthi nina this is the God and himself. And indlela nomona ngayo uzaninika incwadi scriptures ekumele nilaunche kuzona in order to finish well in this journey of the faith. Kulolu hambo lani lenkolo. Hallelujah. So asim understandeke bafowethu u2 Chronicles chapter 20 against this background. Amen. Hallelujah. Asimvezeke bafowethu uNkulunkulu. Ake simqale nje mhlambe lapha ku verse 6. Hallelujah. Amen. Oh Nkosi yami. Oh Yahweh Elohai, our Father, are you not Elohim in heaven? And do you not rule over all the kingdoms of the nations? And in your hand, the hand of our God, is there no power and might? In the hand of our God, is there no power and might? There is power and might. Hallelujah. Amen. So that no one is able to withstand our God. Hallelujah. Amen. Pastor Twala, uqala uyifunde ngesiZulu uqala. Jehova uNkulunkulu wawo. Awuyithethiswa le ncwadi yamsaka uSathane yazi. Amen. Ngeke uzobuyini ukukhuluma noSathane kanje. Siveze uNkulunkulu wethu la, sivezela ngisho yena uSathane. Hallelujah. Hallelujah. Jehova uNkulunkulu wawo. Uyezwa kumahluko manje. Hallelujah. Ngisho kuthiwa ngisafuna ukuqhubeka nongqongqoza, ngikulethele iAmstel ukuthi uyithwale ngekhaya. Amen. Ngizukhuluma ngaphakathi. Uthi Jehova uNkulunkulu wawo. Amen. Wait a minute. Njengoba ubaba wakho ke sashona. Amen. I am told. Let me told. Amen. Because ngimemeza uJehova la uNkulunkulu kababa ubaba wami osashona. Hallelujah. uNkulunkulu kaGogo ugogo wami osashona. Amen. uNkulunkulu kamkhulu umkhulu wami osashona. Amen. Kodwa wena kade ungifundisa zolo lo. Amen. Ungitshela ngerelationship kaNkulunkulu nabantu asebethule. Uzuthi anginganisho ethuneni likaMama ongizalayo ngiyoshintsha imbali noma ngiclean. Hallelujah. Amen. Kulomuntu ongayazi mfana uza la. Hallelujah. Amen. Sibuyela kuJehova manje. Hallelujah. Awuyiphinde le part uyibeke nje mbaba. Amen. Jehova uNkulunkulu wawo. Nkosi yami. Wena usiye uNkulunkulu ezulwini. Awusiye umbuso wambuso yonke. Sicela ukuphendula kwemibuzo. Sicela ukuphendula musabuza umbuzo. Umbuzo wakho oqala utheni? Awusiye na uNkulunkulu ezulwini. Hayi uye. Aliphendula ibandla bafowethu. Uye. Amen. Awusiye umbuso wemibuso yonke. Uye. Bafowethu kusesanctuary la. Hallelujah. Akungathi umbuzo wasithuka. Ngoba kufanele bazi abantu uNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi mubi. Nansi iscripture siyakhuluma manje. Yazi ukuthi mula nangu uNkulunkulu esimkhonzayo. Siyamveza namhlanje.
Esandleni sakho kukhona amandla negunya. Lalela uNkulunkulu esimkhonzayo. Esandleni salo uNkulunkulu esimkhonzayo kunani? Kunamandla negunya. Amen. Awunkosi yami. Akekho ongamelana nawe. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini bafowethu? Now, wena ke ngaleso sikhathi uvakashela eSamshwari, uphume ebandleni ofundiswe kulona ukuthi uJacob, uJakobe wrestled with God, wawina. Hayi man. Hallelujah. uJakobe, a mere mortal man, a physical man, umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu, walwa noNkulunkulu wawina. What type of a God is that? La esanctuary ke mfowethu, owethu uNkulunkulu, esandleni sakhe, akekho mfowethu ongaphulukisa umuntu. Hadi awisho ngesizulu, ithi esandleni sakhe. Hallelujah. In your hand. Esandleni sakho kukhona amandla. Kunamandla. Ngaba kunamandla negunya. Akekho ongamelana nawe. Akekho umuntu ongamelana, akekho umuntu oresilisa nalo wethu uNkulunkulu awine bafowethu. uNkulunkulu wabamba mina. Amen. Hallelujah. Ngisho unkokayi, ngishodayo. Hallelujah. Amen. Wabamba umsweli. Abantu laba babengakwazi ukuwina, wabamba umthengo. Sasingakwazi ukuwina kodwa ngenxa ukuthi asibhekene nobaba uNkulunkulu. Amen. Asiphumanga kuphunyulanga bafowethu. And mind you, wayengakasithindi nangezandla la, wayesakhulume nje ngezwi lakhe. Lasinqoba izwi lakhe laba inkemba eyahlaba yehlukanisa inhloko nesiqhanti empilweni yethu. Amen. Abafati ngikhuze benqamba manga. There is no mortal man that can prevail against the hand of God. There is no mortal man that will prevail over the hand of God. Hallelujah. Amen. No man at all. Hallelujah. Akekho umuntu who will prevail. That is why mufika la kithi nafuneka sikufundise lento ukuze ubuze umbuzo ukuthi kanti uJakobe ubani lamhlula the time bereslisha. Amen. Ngenxa ukuthi awusona wena student. Hallelujah. Amen. Konje bapha abazalwane lapho ukuthi selifundiwe iBhayibheli, seyifundiwe imibhalo engcwele, bahambe nakuba ehlole ekhaya. Asifane bafethu nathi njengabazalwane baseBiriya ukuthi sekushunyayeliwe kwafundwa mase nabo beyihlola imibhalo ukuthi lento okuyisho uyithathaphi. Hallelujah. At least mufika la esanctuary sizokutshela mfowethu sithi hayi umuntu awina kuyena. uJakobe was the angel of the Lord. Nakhona hayi ukuthi wawina, wakhala. Wenza iplea, wenza isicelo kuyona. Yokuthi impela sengiyibonile imental yemvuselelo, sengiyibonile imental yamandla kaNkulunkulu. Yini enzobe ngiyitshela abantu ngiyiphathe ngesandla ngithi ungishiye naye. Hallelujah. Ngiyacela ukuthi ungangishiye kanjalo. Bless me. Amen. How? Scriptures are interlinking. Ake silalela uJobe. Uthini uJobe yena? Chapter 42. Hallelujah. Ake siye lapha kuJobe bafowethu chapter 42. Sizwe ukuthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo. Xoboni kaNkulunkulu. Now, ake silalele ke bafowethu simveza lo uNkulunkulu wethu. Kuthi inhlobo kaNkulunkulu okwenza sanctuary. Job 42, uthini verse 2? Ngiyazi ukuthi ungenza konke. Lo uNkulunkulu esimkhonzayo sinolwazi oluphelele lokuthi angenza konke. Amen. Alinakuvinjwa icebo lakho. And akekho umuntu ongavimba icebo lalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Nyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? Amen. Lo ulwazi esinalo ukuthi there is no man emhlabeni wonke jikelele, whether uMolech, whether uMilcom, whether uChemosh, whether uAshtoreth, whether uBaal, whether uShembe, whether uHumu, whether
usentengenesi, whether umodise, whether ubani. Hallelujah. Akekho oyovimba ini icebo nenjongo uNkulunkulu anayo ngami nanayo ngawe. Hallelujah. So uma thiwa sithaze kahle ngesizulu esiphelele, here we are basically saying there is no living mortal man that can be able to thwart or to put the plan of God into danger. Ngaye nje iplan kaNkulunkulu ibekeke engozini. Hallelujah. Amen. No. Akekho futhi akasoze ababikho umuntu who will ever put any plan of God into any form of danger. Amen. Hallelujah. Amen. And this is the God thina esinjani esikhonzayo. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wasesanctuary Lord. Mlomo ungathethi imanga. Amen. Amen. Mlomo ungathethi imanga. Qamatha. Ake siye lapha encwadini kaIsaiah. Hallelujah. Amen. Ake siye lapha encwadini kaIsaiah chapter I'm messing up my Bible much. Amen. Ake siye encwadini kaIsaiah lapha chapter 43. Hallelujah. Amen. Isaiah chapter 43. Amen. Isaiah chapter 43. Uyavuma uverse 13 ngalo uNkulunkulu esikhuluma ngaye esithi lo uNkulunkulu esimkhonza sanctuary akukho umuntu mortal and otherwise who can thwart or put into danger iplan kaNkulunkulu anayo ngathi nanayo ngami. Uverse 13 uthini kaIsaiah 43? Yebo kwasendulo nginguye. Awuso lo uNkulunkulu esimkhonzayo unguye anguye even emandulo. Amen. Awusuka madoda. Akakho ongaphula esandleni sami. Wema akekho njani Ongaphula esandleni sami. no one can deliver anyone out of my hand, because in my hand there is power and there is might and there is majesty. uNkulunkulu esimkhonzayo Lord. Amen. Hallelujah. Lapho ngisebenza Uma ngisebenza ke mina uNkulunkulu, ubani ongakuvimbela. ubani ongangivimba? Amen. And thina la esanctuary siyaphendula ke singenamahloni sithi akekho. Amen. Hallelujah. Amen. Akekho. Thina uNkulunkulu esimkhonzayo bafethu, he does not seek the counsel of man ukuthi imtshele how to be God or imfundise ukuthi uba uNkulunkulu kanjani. uNkulunkulu esimkhonzayo ke lo la thina esanctuary. Hallelujah. Amen. Uyabona nje umoya lapha kuIsaiah chapter 40. Hallelujah. Umoya lapha kuIsaiah chapter 40 ufunda uverse 13. Lo wethu thina uNkulunkulu has not been his spirit has not been directed by anyone. There is no counsel ehlala phansi idirect ispirit salo uNkulunkulu wethu. Isaiah 40 umbheke verse 18. Lo wethu uNkulunkulu thina, there is not even a counsel that teaches him how to be God. Lo wethu uNkulunkulu does not even take counsel from anyone. Ofuna uminstruct amnika ama instructions ukuthi abe uNkulunkulu. Akekho nomuntu oyedwa ofundise lo wethu uNkulunkulu the path of justice. Akekho nomuntu oyedwa ofundise wethu uNkulunkulu thina knowledge ukwazi nokuqonda. Akekho futhi noyedwa umuntu owakhombisa wethu uNkulunkulu the way of understanding and the way of righteousness. Amen. Hallelujah. Ithi ngesizulu kwethu. Ubani oqondisile umoya kaJehova? Akekho. Ufundisa engumluleki wakhe na? Akekho. Walulekana nobani waze wamqondisa? Akekho. Wamfundisa indlela yokwahlulela? Akekho. Wamnika ukwazi? Akekho. Wamazisa indlela yokuqonda na? Akekho. These are the answers bafowethu zalo uNkulunkulu la. That is why wethu uNkulunkulu singamvikeli ngisho nangeyibhamu. Hallelujah. Elathi iqiniso asililweli silivikele nangeyibhamu. Amen. Amen. uNkulunkulu nje ngqo. Akukho msindo, sikhulekile ngaye. No Jeremiah uyavuma futhi.
Sesiveza nje amagqaba nje bafowethu aloNkulunkulu esimkhonzayo. Jeremiah, ake siye Jeremiah lapha chapter 32. Sibheke lapha ku verse 27. Amen. Jeremiah 32. Uthini verse 27? Uthi, behold, I am the Lord, the God of all flesh. So labo uNkulunkulu beni enibaziyo. Hu abanamathuna nalabo engcwatshwe khona. uNkulunkulu uthi imsebenzi yezandla zami yonke le. Hallelujah. Awifunde ngesiZulu. Verse 27. Bheka nginguJehova uNkulunkulu wenyama yonke. Hallelujah. Ukhona okungahlulayo na? Bheka mina nguJehova. Amen. The God of all flesh. Is there anything too hard for me now? Echo Sanctuary Family Church sike siphenduleke thina sithi cha. Akukho. Hallelujah. Amen. Kungani sisho kanje sithi akukho? Uma uya lapha ku Deuteronomy chapter 32 ubuku verse 39. Hallelujah. Deuteronomy chapter 32. Amen. Deuteronomy chapter 32. Umubheka lapha verse 39. uNkulunkulu uthi, I'm the God of all flesh. There is nothing too hard. Nengihlulayo mina. These are the reasons. Verse 39 uthini? Uthi, see now that even I am He, and there is no God besides me. Awifunde ngesiZulu mfowethu. Bonani manje ukuthi mina yebo mina nginguye. Mina nginguye anguye. Akakho uNkulunkulu ngaphandle kwami. Akakho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ile simkhonzayo ke la esanctuary. Mufika nowakho mfowethu uyazi ukuthi uzomshiya egate or umfaka emfuleni. uNkulunkulu uthini kuthini? Mina ngiyabulala. Hawu, khuluma uNkulunkulu wethu. Uthi mina I kill. Bese ngiphilisa. And I make alive. Ngilimazile. I wound. Kepha ngiyapholisa. And I heal. Lalela ke. Akakho ongaphula esandleni sami. Akakho who can deliver from my hand as Jehovah God. Amen. Yabona ukuthi mungamazi lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye la esanctuary. Amen. Uma ungamazi lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye nesimclaimayo thina la esanctuary. Hayi mfowethu senkingeni. Or else vele uhlale phansi and close shop. Shut up and sit down. Hallelujah. For purposes of time bafowethu, ngiyacabanga ukuthi le ntshumayelo uNkulunkulu ayilethe sesivele sila epulpit. Kukhona befuna ukumaddressa phakathi kwethu. Amen. Kungenzeka ukuthi buwazi ngoNkulunkulu, but ungazi ukuthi awazi kahle ngoNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu ke namhlanje uthe ake sikuvezele ukuthi la esanctuary lo uNkulunkulu esimkhonzayo sikhona sijuluka sibe manzi siba nje. Ile nhlobo kaNkulunkulu. Amen. I believe God spoke to you, and I believe uNkulunkulu had a greater purpose, order and grace concerning impilo yakho. Esingayazi thina we are just servants. Omabizwa sabele. Bethu uNkulunkulu asenze lokhu siyakwenza. Because intando yakhe kumele ifezeke. Stay still dear always in the Holy Spirit of promise. Siphinde sihlangane futhi. Hallelujah. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.